Wengane zakwethu impela sibona lapha ke igcwame elisha njengoba ke selihlangane ke nentokazi yakaZikode oyena ke unomcebo Zikode. Kodwa pha masikane ukudaba wengane zakwethu impela ke sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje uma usaqala ungena kuyona ke channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzithola zonke izindaba eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke bafowethu impela sibona lapha ke igcwame elisha njengoba ke selihlangane ke nentokazi unomcebo Zikode njengoba ke sesazi ukuthi ke impela ke abaculi bayaphuma ke bayangena ke studio ke kulonyaka behlanganisa kwazisa phela ke bafuna ukuthi ke impela ke insizwa mangaba ke sezibuya ke emadolobheni ke ngamaholiday bebe ke bedlala phela ke zona ke izingoma ke ezizobe ziphumile ezintsha. Bafowethu ke abantu bakhuluma phana ke enkundleni ke zoxhumana njengoba ke bebone ukuthi ke lona ke igcwama ke elisha engazuthi ke selizo khipha ke naye ke unomcebo Zikode noma kube kuyindaba ke wonke bafethu impela ke lezi ke ebezingaqinisekiswa nakuthi ke abantu basazicabangela njengoba ke enami ngicabanga kanjalo wengane yakho ukuthi ke impela ke igcwame elisha lingase ke likhiphe naye intokazi ke yakaZikode njengoba sokhumbula ukuthi ngonyaka odlule ke ubefisharishe ke intokazi uLwa Ndlunkulu. Bafethu impela ke lezi ke kungaba ke izindaba ke ezinhle kakhulu lezi ke kubathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi njengoba ke sazi ukuthi phela ke naye unomcebo Zikode ke omunye ke wesifazane ke onengoma ke enkulu njengoba ke sokhumbula ukuthi kunengoma yakhe ke yatrenda kakhulu ke eyayithi Jerusalema. Asazi ke wekanisa kwethu ke mangaba ke impela kumculo kaMaskandi ke esefisharishe yena ke unomcebo ukuthi ke eyipi ihit ke ezophuma izobanjani. Kodwa thina isembuso MTV sithi nje webafethu impela ke ayidibane kuyona ivideo elandelayo.